Sekuqala leso sikhathi ke manje ngicela ukuthi mawu-order uthi kimi Mapholoba ulindele lenhlanzeko ulindele lamandla ukuthi uma usunikeza 7 days khona ngiyibekele nje abantu ba 7 days ngamanye amazwi sithi nanku lo Vaseline nganza kwethu siwakha ngalo Vaseline nithi yini na iVaseline Plus ibukeke kanje lo Vaseline nuka kamnandi spina zonke ngolesihlanu siyangena datha kusa lo Vaseline nguthatha kwenkonzo malanga aha man hey man hey hayi amthesa amandla baba wamthesa amandla abagula labahlupheki wona wesondela emthunjini wakho nozophila Hlane Afrika umzansi Afrika wonke bese kuba umhlaba wonke jikelele siyabingelela sanibonani sibingelela ke kubantu abadala bonke nakubafowethu nodadewethu abazamayo usuku nosuku nibingelelwa ke ishide lemhlopho MC Pholobaso Andile wakangcobo kubingelela usemsebenzini kubingelela usekhaya ngikubingelela uhamba la uhamba khona noma uhleli la uhleli khona ngibingelela kakhulu abantu abaphesheya kwezilwandle aba-order ama product ka MC Pholobaso kuyiqiniso ukuthi mawuphesha kwelwandle iprice siyayiphinda phinda ukuze sikwazi ukuthumelela ngendlela efanele kodwa ke abantu bayaqhubeka baya-order ndisiyabonga kakhulu bese ngibonga kakhulu ukubona bonke ama-customer athe abekezela kunzima ama-order engaphumi ngenqamba manga kuye kwaba nesikhathi la khona engithi angisa-advertise ngenxa ukuthi ethempelini kushubile kunemigomo eminingi nemithetho eminingi ekufanele ngiyigcine uyabona imithetho izihlukumeza izingane zakho ukuthi ngalolu suku oluthile ngeke ukubona ngoba ubaba uyohlala lapha ya imithetho izihlukumeza umuntu ohlekisana naye njengomkakho ukuthi ngeke ukwazi ukumthinta ngoba wena uyiprocess iyokulinda usemlindelweni ulindele lenhlambuluko ulindele lenhlanzeko ulindele lamandla ukuthi uma usunikeza abantu bekwazi ukubuya bezokusiza last year ngigarantile ngathi you will see the different kuMapholoba uMapholoba uzoba nomehluko true nina enizobuya nizomnikeza izipho enizobuya nizombonga ngezinto eziningi ezahlukahlukene sekuqala leso sikhathi ke manje ngicela ukuthi mawu-order uthi kimi Mapholoba mina don't have a fear anginayo iproblem angisabi ukuthi ngiphumele eshashalazini ngitshena abantu ukuthi uMgabe noMandela wangenzelani ngizokunikeza le ngiyibekela abantu ba 7 days khona ngiyibekele nje abantu ba 7 days ngamanye amazwi sithi uma isifikile within 7 days fanele kwenzele umehluko bese ke wena uthi hayi mina ngeke ngikwazi ukuvela mina ngeke ngikwazi ukwenzani ukuvela hayi ke sizokunika normally umehluko ula amandla kuphela angalingani ngoba ngizobe ngibafaka ku fast lane laba abanye ngizobe ngibafaka ku normal lane hayi ku slow lane ku normal lane ekugcineni lento eyifunayo nale efuna lo izokwenzeka kunina no2 kodwa umehluko ukuthi la siya speed up lana senza ngendlela ejwayelekile to make it happen namhlanje ke umhla ka17 kuMay 2025 17 May 2025 ngizonithulela ke insipho yenu kaMgabe noMandela enamandla ayisimanga kodwa ngiyithuli yodwa ngizoyithula ihambisana newelelayo elibizwa ngokuthi uVaseline kaMgabe noMandela nanku lo Vaseline nganza kwethu siwakha ngalo Vaseline nithi yini na iVaseline Plus uyayibona siwakha ngawonke uma usufikile kuwena wena ugoqoze ngendlela engizokufundisa ngayo ucingweni ugoqoze umixeke manje lokho kungaphezulu nongezansi ubukeka kanje have two colors let me open it because lo kaMapholoba owami lo uyabona ubukeka kanje lo Vaseline nuka kamnandi yabona nuka kamnandi futhi mawube nenhlanhla wathi uqala ugcoba waswakuthimlisa ibreakthrough isiqalile tshenwa yimini kodwa ngiyabaphoqa abantu abasebenzisa lo Vaseline kaMgabe noMandela ukuthi ake ugeze ebusuku nje ngo12
ngobisi ngendlela engizokufundisa ngayo kanye before usebenzise ngoba sizobe sixosha izilwane isuke ngizokutshela iprocess ozoyenza zihambe izilwane bese usala usebenzisa nangu manqobo usebenzisa nangu key usebenzisa na inkunzimalanga nganza kwethu lo Vaseline nguthatha kwenkunzimalanga aha man hey man hey hayi angakhulumi kakhulu ngoba kuzoze ngiyalela abanye cha ungithandile nje lo baba wathi mfana kithi ngoba usizwa abangani bami futhi ngeshwa njalo uma ukhuluma nami wena udinga utolika kunento engizokunika yona kodwa ngifuna yenzele wena kuphela isample iqala uyabona njengamanje ngifuna ungene ebusinessini lokuthi ube nalezi zinto ekuthiwa ziyarentelwa kusho lo baba wathi ke ngifuna uqale kanje uze kanje uze kanje ngiqalileke nganiza kwethu and ngiyabona futhi uyabona nje izindle engisazakhile ziyabangwa le fright bayifuna abantu ingakapheli because of lo Vaseline kaMgabe noMandela ngawuthula ke kunina nganitshela ukuthi normal price yawo 1000 rand abantu ke bawuthathile kade ngufaka ku special in normal price ka lo Vaseline 1000 rand to anyone ozothatha imali ayenze into ebonakalayo le mali ka Vaseline ngebhadi akuyona imali yokuyodaba utshwala akuyona imali yokuyofuqa idakamizwa nokulala nabantu imali yokuthi wenze into ngayo iyabaleka uma ungezokwenza into ephathekayo ngayo akubonakala igross ekhaya iyabalisa imali yalo Vaseline akubonakala igross ekhaya akubonakala ama blocks ekhaya qoka kamnandi certify umndeni wakho ujabule ngawe hamba uthenga amathaya emoto into useful for ifamily kuphela if wazi ukuthi wena imali yakho ufuna ukuyithengela ukudaba utshwala ufuna ukuthi uthengele lo Vaseline ukuthi mawuthola imali uyisaphaze emantombazaneni noma ebafaneni uyeke ngiyaxwayisa uyeke nje not ukuthi ngeke uphile phela free kodwa yonke into oyenzayo ngale mali yalo Vaseline mayibe njani mayibe fruitful ayibe useful ayibe ne-meaning elekelela umndeni wakho nawo lo Vaseline it's so nice wakhiwa ngemali ke ngani zakwethu kuqotshwe imali nje ifakwe la nizobona nje imali ezahlukene mawuthi uyalunguza kuqotshwe imali makwakhiwa lo Vaseline bese ke kusetshenziswa uVaseline Blue Sea okuwona owenza kube nobuningi mawufika kuwena ugoqoze uyi1000 rand lo Vaseline ngishayela ucingo ku 079 0453 uthi mina ngifuna uVaseline kaMgabe noMandela ngale kwalokho thola insipho uMgabe noMandela zisebenzisana kamnandi ke lezi zinto ndawonye kamunandi ngendlela eyisimanga lezi zinto ndawonye ngicela ungishayele ucingo ke njengamanje ku 079 0453 446 le nsipho yenzani kumuntu isusa amathunzi amnyama igudluza isilwane lesesilala nawe noma lesesichaphazayo sibuye sikwebele imali sikwenze nengqondo ibencane udineke isho kuye emsebenzini noma udineke kuye esikoleni esifuna ukuthi ngathi ungafocusa kusona njalo le nsipho izokulwisana nendlwabu le ohlala uyishaya ulala nento ongayazi uyini ukuthi wena ulala no Beyonce noma ulala no Shakira noma ulala no Rihanna le nsipho izoqhelisa amathunzi amnyama izosusa lokho akucindezeleka kwabantu bakini abafa lokho ekuthiwa ngoba kini fanele kuhlatshwe imbuzi nigeze kodwa akekho ufuna ukwenza leyo nto le nsipho izobikusiza ke ukudambisa nokususa lezo zimo lezo le nsipho isetshenziswa abantu abasindisiwe le nsipho isetshenziswa abantu abangakholwa le nsipho isetshenziswa amaNazaretha le nsipho isetshenziswa amaweseli noma isetshenziswa amaRoma le nsipho isetshenziswa abantu abakholelwa kakhulu emasikweni le nsipho yakhiwa ngezinto ezimbili uwoyela nemoya le mimoya imimoya ehlambulukile uma usebenzisa le nsipho imali yagelezwe uyayibona imali business lakho liyasisama especially mawuzobuya uvele nawe kulona hayi kube ukuthi wena uthi uzogeza endlini bese ukhuluma kuphela awunyatheli nokunyathela elondolo lakho awunyatheli nokunyathela kule market yakho awunyatheli nokunyathela kuleza ingadi zakho there is nothing oyenzayo ezohambisa lolu ugcobo direct entweni othi uyayidayisa cela ukukhuluma nabantu abadayisa online nawo lo Vaseline abantu abafunde ngaliza kwethu ukuthi ungathi mawudayisa ngeingubo online bese nobuso bakho bubabumbi umlomo wakho ubamumbi uba into ongayitholi nje kahle
Thatha na uvaseline uthi 1-2 la ushaya imashini yakho bese ukhuluma nabantu. Bese unginika lo 7 days engikhuluma ngawo. You will see the different. Lento ukuthi online wena uzoposta impahla kuphela, vela nawe njengomnini wawo. Khona uzothengela ukuthi uyakudabukela nje. Khona uzothengela ukuthi uyakuthanda. Khona uzothengela ukuthi uheho indlela okukhuluma ngayo. Kanti ubanjwe yinanku uvaseline. Uyabona mina? Ngoqala kubona bonke abantu abahlale bechaza izinto zabo la. Ohleze koloda ngokuthi wena into ezokuthengisa lensipho ukuthi mina ngiyageza ngayo. Yabona nje uyibona ifakiwe nje la. Uyibona ifakiwe kanje, njobe ihleli kanje. Ifakelwa abantu asebethe bona siyidinga iyahamba ngathi no bafana before iphume ake ngithi ukukhuluma nezwe likaMthaniya. Ngishayeleni ke ku 0790453446. Ihanjiswa ukuthi mina ngiyageza ngayo. Lo vaseline wena uzowuthathisa ukuthi mina before ngikhulume nawe nguvulile ngani zakwethu yabona kanje namanje ngisawuvula ngixhopha wena uyabona ufaka nje kanje bese uyikhuluma ilanguage ngoba akuwona umuthi lo akuwona umuthi lo imali noyelo ngeke uthole ndawo mawungakazwani nami bese ngibonga kakhulu ukubona bonke abantu abangibekezelela bekade bengakawathola ama-order njengamanje asendleleni. Abanye futhi babonile kusukela umhla 16 izolo baqalile bawathola. Ngiyaxolisa kwengade ngibathumele umhla ngibathembise ukuthi ngomhla 13 ngiyabafakela. Hayi ke ngani zakwethu manje umshawushileke manje. Asisami uorder namhlanje kusasa iorder lakho lithole. Uorder namhlanje kusasa iorder lakho lithole. 0790453446. Uhlela uhamba ama interviews. Unesidini ungena. Thatha nanku uvaseline. Ubizwa ukuthi uvaseline kaMgabe noMandela. Usuke ekhaya ugeze kahle nganangu uMgabe noma ugeze kahle nganangu uMandela. Bese uyishayela uvaseline wakho uqeda ungena uqonde kubona. Ungena nje, ungena. Bazozwa ngawo. And yazi mawufuna ukukholwa lo vaseline ukuthi uyasebenza lo. Ake uthathe ugcobe bese uyahamba uyothenga nje esitolo samaPakistan. Wena uzobuya uxoxele mina. Uhambe nje uyothenga esitolo samaPakistan noma esitolo lesi ekunikwana kusona ushintsho uyabona. La nizoba kanje nalowo muntu. Uyabona? Noma isiphi isho kuthiwa ngabe kunethini noma kunani. Gcoba lo vaseline wamqeda uhamba iyakhona. Imanga lezi abantu abazozizwa la. Noma kaSiponono sekushiya. Yabona uma kaSiponono ngicobele lo vaseline. Ngicobele lo vaseline bese umtshena ukuthi hayi. Maka Siponono usho ngalo wakho umlomo engekho uthi maka Siponono uyabona la ukhona lo phezukwakho akathi nje mayekuthinta uma umemeze mina uyixovile uyiqhathwe iqedile uyiqhathwe iqedile isho ngabe kuthi uyomphakela ethi lokhuzane nakho ukudla biza igama lakho mlisa utshenwe mina nakho uvaseline leya boss ekunyanyaya ayifuna ukunyusa imali ayifuna ukwenza lutho thatha uvaseline kaMgabe noMandela kodwa ngiyakucela phela geza ngomgabe noMandela insipho before uthathe uvaseline kaMgabe noMandela ake ukuthathe kokubili kubona bonke abantu abafuna insipho uMgabe noMandela bese befune novaseline ngizobanikeza ngo-1500 rand le combo yalezi zinto njani zontathu. Lezi zinto zonjani zontathu uyabona amazime kanje zo3 kanje ngizokunikeza zona ngo-1500 rand lezi zinto 1500 rand zinjani ziwu3 bese wena ofuna ukugodwa phakathi kokuthi ufuna uMgabe noMandela insipho yodwa ihamba yombili ngizokunikeza nge1000 rand wena ofuna uvaseline wodwa uhamba wodwa ngizokunikeza nge1000 rand kodwa ngiyafuna ukubuya kancane kumafutha engawatshena abantu ngathi njalo in 3 months nizobe senibuya nizonginika abantu bagila isampuliki khona bangafonelile bathi mapholo kusebenzile impela kuqala kwasebenza futhi ngenyanga yesibili kwesithatha ngibonanga kahle ngase ngikhohlwa ukuza ngizokunikeza u5000 wakhe esasivumelene ngawo kanza kwethu ngifuna ukwenza ilizwe likaMthaniya noma umuphi umuntu ozothenga uvaseline wodwa noma thenge uMgabe wodwa ngizobe sengikunikeza lamafutha
ngo 500 rand awenkwali yemali awu 3000 lamafutha enkwali yemali ngifuna ukugeza igama lami ngifuna ukunitshengisa ama testimony ngifuna ukunitshengisa ubufakazi obuzongena njengoba ngena le call ngifuna kube ukuthi ni approve ukuthi mangikhuluma ngento ngisuke ngikhuluma ngayo imistake yabantu izinto abafuna ukuyisebenzisa ngendlela esuke etshenwe ngayo uyayibhidanisa some of you nithanda isex kakhulu 079 0453 446 lezi izinto ziyadinga ukuthi ubuye uhlambuluke uqhele nje ucansini at least 1 day or 2 days ungamthinti umama kodwa Nkosi yami ungamthinti ubaba ungazenzi wena futhi uthobele nje ithongo lakini lifike likuphunge lilekelele nangu Vaseline lifike likuphunge lilekelele nangu Mandela noma ingilosi zakho leyo moya okholelwa kuyo ehlambulukile ihlangane nale ehlambulukile izinto zakho ikwazi ukuqaqeka from today to each and every person onetafula edolobheni cela benawo lo Vaseline kaMgabe noMandela ngicela futhi ageze ngensipho uMandela noMgabe from today ama domestic workers ngihlezi ngilimemezela leli khwela ngithi nonke phela boma wami uma wami mina be domestic worker ngamcela nje ukuthi hayi akahlali phansi manje engasasebenzi kodwa ibhlungu lento yokuphuma kwamanteka amasha kuphiwa umuntu odlula ngendlela ongasebenzi la ekhaya ukhathi nibhoywa la ekhaya awunikezwa lamateki kodwa kuyazi ukuthi awusize wakho ngoba unawo lo Vaseline ngiyacela South Africa to anyone othi ngizobuyisa ubufakazi eze kimi ngimnikeze insipho ka 7 days ngimnikeze nje insipho ezomenzela izinto within 7 days iyabiza ke yona you 2000 rand 079 0453 446 bese kubona bonke abafuna insipho ukuthi benzele normally nje kodwa beyibone into abayithengele yona bebona imali ngena noma behamba beyogembula abantu abawuthatha uVaseline ngani zakwethu thatha lo Vaseline ushaya amashi yakho ushaya umlomo wakho bese uhlekihla izandla zakho uthi njengamanje bonke ababazi imali abangibathe ngihambe nabo ngifike ngidlale kahle nawo lo Vaseline for igambling isikakhulukazi le gambling oyenza ngezandla zakho angifuni la ukucrack abantu amakhanda and so forth into oyisebenzisa kakhulu ezandleni zakho uyabona laba ababhethayo ngicela ukuthi mabesebenzisa lo Vaseline mhlawumbe ngeyibomu man asithi ishwe emakethe asithi ishwe emakethe ngoba ngifuna ukubuya nento ekuyiyona yona nengitshenwe yona anyone ozothatha lo Vaseline ngicela senze sibe ne challenge esizoyenzana sonke uFriday olandelayo unini ngifuna ukubona la Friday olandelayo ungumhla ka 23 right ngomhla ka 23 ekseni tathakusa sonke ngo 3 o'clock siyavuka thina esebenzisa lo Vaseline ngizozama ukungena mhlambe ku live noma kubona bonke abazothatha lo Vaseline ngicela ukuthi ngibafake egroupini ya Vaseline kuphela ngizo creative igroup ya Vaseline igroup ku WhatsApp ya Vaseline ngifuna sidlale lento ekuthiwa ispin zonke uspinner zonke ku Hollywood laba ababhetha ku Hollywood uspinner zonke nami ngizobe ngidlala ngaleso sikhathi sithatha uVaseline bonke ngifuna bewine at least imali i-voucher ngifuna ukuthi umuntu ngamunye ifake i-voucher ka 200 kuyaphezulu i-voucher ka 200 kuyaphezulu uthenga lo Vaseline uyawusebenzisa ngale ndlela engisho ngayo bese every Friday sizoyenza lento kodwa uFriday esiqala ngawo ilo Friday mhlambe futhi ngeke ngikwazi ukwenza forever kodwa ngifuna ukunikhombisa ukuthi khona lento sizodlala sonke thina sithenga uVaseline ngo Friday sidlala uspinner zonke lento emani ikeliso 7 nje noma ikelise ama spin ikelisini ini makukelela kwakelela kuma big win whatever sizodlala sonke leyo nto leyo 079 0453 446 asidla imali ya Hollywood ntathakusa ekseni ngo 3 spinner zonke siyangena siyadwadla siyabangena siyabadla sibuya nemali 079 0453 446 ono Vaseline spinner zonke ngolesihlanu siyangena tathakusa uyabona mangithi tathakusa shuthi kade kulesine sekungena kulesihlanu siyangena 079 0453 446
siyagembula ntathakusa thina esinovaselina kaMgabe noMandela. Mawungifonela ufuna uvaselina uthi mina ngicela uvaselina kaMgabe noMandela. Mawufuna insipho uthi ngicela insipho uMgabe uMandela. Shothi ukufuna kokubili, uyabona? Uma ukufuna kokuthathu uMgabe uMandela novaselina kaMgabe noMandela go 3 uzokuthola ngo-1.5. Kodwa mawufuna insipho yodwa ewu2 uzokuthola nge1000. Mawufuna uvaselina wodwa uzothola nge1000. Mawufuna ngikunikeze nenkwali yemali. Inkwali yemali awukwazi ukuyithenga yodwa. Ufuna uzwe kahle. Inkwali yemali ngizoyinika lo othenga okuthile kulezi zinto ngo500 rand. Iyodwa mawuyifuna iwu3000. Kodwa ngicela nje izwe lonke likaMthaniya lisondele eduze kwami lingithembe lingikholwe bese libuka ngeselibanzi ukhipha isandla sakho usifake ekhukhwini ulula isandla uthathe le product uyisebenzise njengoba ngichaza. You will see the different, you will see the consequences. It will be nice.